Qalutha kunjani ayikhona yawo bafowethu ngoba nonke niyazi nazi ukuthi izolo besinecicuno silanda imoto lapha ngirani phela kanti ngeni hawu awufihle ukuza konke bafowethu about 55 mana kancane baba awuyeki indondo yabo njengoba nazi ke bafowethu ukuthi izolo bekulandeke inqola yechichuni lapha sebese sidlula ke bengiqala ukungena kwamchulo ngifica inqwaba eyindondo egarage manje akazi bafowethu bathi kanti sishoda ngeindondo nje umculo unendondo engagcwala iveni bafowethu bala utsheli lezi ndondo lezi ngaka futhi egcwele igarage yini uya kitchen ezemfuno incakhulu online success iyacobana kuba awukahle sithi indondo ezingaka ezibanje egarage yazizothula amaphoyisa kubophe lapha hayi baba sisiqonisa siqonisa zakuyisala phela khonyuluka zayisala oyibeke egarage Izi otweza bana kathi bana seyiphinko lapha seyihamba nesisha secretary seyiphindele cha badalensha hey bana mfethu uyibonile nawe ngibona ngathi ngamasikela so ezuthola isilive mangabe ngibuka ngiyacabanga komunye umuzwalo ngapha imdumezi embumbulo ihlele lapha mangiyibuka ngithi mina ngabe yayigijima yakwethu noma ukwenze noma ezokugiya nami ngididekile kabe yazi nje lezi zifanelile cha lutho ukuthi iyeke lo ndondo leyo hawu lezo odenge inqwaba ngozuka zona kanjani hey kodwa kuyanyenyiseka mntana mama kuyanyenyiseka umzila ugadwe kahle my friend uthephihli ngizwela ukuthi akunandondo nje umchuni uhleli no32 lapha kwakhe inkinga ngeke uyishobise ngazo phela ifuna indondo ibe nevalue ayina value indondo eyasuka nje fethi yawujika yashika stage for baba ukuna vele uyifuhlele phela it just kanti man order ngingabali ukuthi ubani thola ngathi hey umsebenzi hey manje musu ngikulusha idlala iboshelo khona zasithethisa uzazadi indondo zasithethisa lapho hey zasithethisa uyabana ngoba kuthiwa la kugcwele uyabana uyabana kwalo lo 32 mfethu uzangiphosela umbosela noma ukusheshisa sidlali la bara kwethu umbosela bara ungabisangiphosta noma 15 wakubala zikisimi sawa mara kwethu ungabisangiphosta noma 10 ngizoyizamela awuzamela awuzame manje uzozana noma sikomeni sompumpu sisiya ekugraduation no yazi into yokutshontshwa le ungathi uyivakashele uthoza kulahleka indoda ngekwazi ukusho futhi ngekwazi ukusho into yokutshontshwa ufike ngathi uvakashile bese uthi swaxe ngale garage vele ubuthe yonke lento icuno eveni vele ubuthe izoba ngamahloni okubukelisa into engaka egarage lecuni madoda aniyabona-ke hey ayuzima bafethu hey ayuzima hey bayihlola umkholo ukhathele ngithi ngiyadraya ngizuswahle amahlala semdlesheni yazi sirepi awungama hayi ukhwenyiwe hayi ngiyayi happy
Na ngazi mina kudlala umagunya kwenyana kahle. Kodwa ngithi mina ngenza iqiniso. Kanti yakuyami imilitwa. Ngendlulela khona. Oh, phela usebenza emoshana bese abantu belanda isidumbu sabe si straight ufaka ingane yona senyaweni. Yeah. Uthi isidumbu silahlekile emoshana. Cha futhi hayi no cha kuhle kakhulu mfowethu. Cha wakhile. Ngoba nalena emabhuqweni ngabona. Hayi wakhile mfowethu. Lutho aqasha famadlozi mfethu ngaqala ngakhela amadlozi ayisevele enethezeka. Nami ngiyafisa nje egibele phekweni. Awafethu mina ngithola isifundo impilo lo wakhela amadlozi kuqala abacomfortable. Ngakhe izotshali ezamadlozi. Mina ekuzothatha khona angayakho. Manje ayadileya ke manje uNkulunkulu wami ngavele ngawa kupha. Hayi. Hlungana into yangishela mina bafowethu. Hey sometimes phela amadlozi kuyabambeki nawo meeting. Hayi boyaqhaphazana. Kodwa wakhile mfethu. Kodwa wakhile mfethu. Hayi akufana mfethu. Lutho ayiwakhile mfethu. Sesisongeni mfethu ukuthi 1 2 thola amandla nami ngivele la kungane nami kwaje ngama location ngoba ikhona kodwa indoda yakhe njalo ngolesihlanu hayi. Mfowethu. Hayi cha. Uzokulunga mfowethu bona niyaphithiza. Niyaphithiza mfowethu hayi. Cha noma seyibuyiselwa izinto zami nami hayi kezekile manje idliwe impopho. La mfowethu hayi no. Ikhona ishawa lapha ekhaya sigeza. Abafowethu kulungile bafowethu. Ngizangena emanzini lapha bafowethu ngivakashela ichulu labo oqala nqa ngifika nje la. Kwalo. Hayi kodwa imfihlo. Angiqhubeke bafowethu ngiphela. Mana uthini ke? Ithatha ziphofu indaba nje ngathi yaqala inyanyisa. Nje athatha ziphova. Igeza lisheshisa iphova liphuthume ebhanoyini, liphutuma nje umculo. Lo umculo lo. Nami ngiyagwinya ngoba kugwinyile nje la nami ngagwinya iphova kade ngangimagwinya. Iyodwa inje ikholoza yazi yasithela yasemsika. Hayi. Angaba Jones isikoti. Hayi khosa. Iditale. Yagwinya nini nganibona nosinyama lapha nomcineka noNtshatha. Yagwinya thi. Namakeke nibhoboza. Kodwa hayi man nayi ayiyekelela kakhulu ngikulo. Yabona ukuthi kuyiyekelela. Uyathi wayifundisa uDodo uqobo. Mina ngikhala manje ngomntana ongiphapaza kakhulu ngamaskini chain. Ngiphapaza kakhulu. Ngitshela ukuthi mina ngisho indlela lokugqoka ngayo la emsakazweni. Umthatha usangena. Hey. Yo ngifuna ukuyibona ngidla ugodo full time. Utshatha efundisa ingene. Uthi uyasindi ugodo. Uthi awungeke mina ngikhoda awuchuni wayi into enono kodwa ngigqosidwaba lesi mina. Ngithi mina unjani uthini? Uyalifaka nje na utshatha ugodo. Awu lutho uyavakasha. Uyalibhaza. Ufekise kwemvunulo mhla kunesizathu. Ogodweni wafaka ubani? Ogodweni? Afọ bani? Exactly umuntu wafaka ngangakuthola bona. Cha belivele ligqoka ugodo labanini kodwa ukulithanda nami kusondele kulo nje. Hayi uyendazi isandla kuyiphela kusho kahle usaphila. Cha wagqoka kodwa namabhuzu. Akusho ke umcimbi lapho qhamuka ugqoka namabhuzu. Lapha ePresonteni. Ayi ngigqoka kodwa ngangixhaphaza angingakabi naye order esenginawo manje. Lokunciphisa lapha isikhaba. Isikhaba sasaleka nje. Ngoba ugodo lifana nalo odansa kuyivideo yegushi. Ba so unganyuka inyoka ibambe ibambelele ngodonga lapha leyoza uzukulu le somotekiselo abafethu hayi hlelekile manje khulu kwelala hlelekile no kulungile bafethu hayi ngihleli kamnandi lapha emzini weculo ngizoqhubeka ngiphenye ngiyaphezela ngiphenye lapha egalaji phinde lingihlangabeze la lingazi kodwa ukuthi uyokube neyindondo ezihleli careless kanje egarage khona bacula ngana ndondo becula kanje oduma kahle nozichibi abakayitholi ndondo kanele mfowethu yazi ukuthi mfowethu nenqwaba indondo manje ngivele kubasukele kwabe kufanele kuthiweni kanti
cha kanti umncinja lapha kuyitiyanyana bese uthi bese cha ngibona athi mina Khanda sihlonishwe. yokukhomisa ngaze sibayeni ukubagiya wahlatshiwe okuhlatshiwe no yazi yanyanyisa lezi zinto kufanele unxela ayilande manje umlami unxela ayilande ngoba ziyanyanyisa zona cha uma seyibanjiwe bekanyanyisa ngicela inyathelo yithi ayile moto isibheke ingane kade kudlala ngayo ahlala kabi uthi uyalokhunja naye yabona nje hey lungile hayipa lungile papa yini bafuthi kulungile papa yini ngazijwayelane kabi